Alright, so kule video soretha kuyona uma he utshontshe Tesla bucks awumazi ukuthi ntshontsheleni but let's find out what happened. Uma wena ungafuni ukuthi abantu besitshontshele izinto zakhe, you know what to do. You need to hit the like and subscribe button right now. Oh, Jami. Yende zamshe. Yende zamshe. Hey, that's a long cheat, hello? Hey, umuntu ononyawo lo, Lo. Noma ulishiyekini lolo luhle ngoba zombili lezi engibukayo zini. wena. Angiqondile unyawo ngo. Nisisho lesi. Lesi simbali. La. Ngiyazi ukuthi umngani wami akasona isibatsha. Noma isinqaso. Noma isimomondi yasensizwe. Kodwa yabona ukuthi umbizelo izimbana ngiyifuni. Dlamini. Izimbane umuntu ongasazi kahle iso. Eyobuhle ayihlangani nalena. Yini izimbane? Ngithi uyisho umngani wami. Yena bakithi nqese ukuphazamisa usabukela ivideo lemnanzana kangaka. Ngicela usimacethe nje ustream Sizwe Sigudla njalo. Sizwe Sigudla njalo. It's available on all digital platforms. Danko. Oh. Okay. Hey, Maheo bengifase amafindo awu5 la. Ayiseba u2. Maheo uyakuvuna kwami la. Hayibo. Ngithi ngiyenzelani leyo nto? Umepata amafindo awu5 baba 5. Ngepha. Anamathu umuntu angimthembi kanje amafindo awu5. Ngifaka ama sausage awu4 la ase3 iliphe lodwa. Number 1. Umdala kangaka uba lokudla. Number 2. Mina ngidla inyama mina. Angiyidli inyama wana B. Nyama bana B. Hayibo. Ama spookies lawa yana lawa amakhulu ubhamfoqo. Ngifuna sausage la. Maxwell. Hey, ungakulinga uyingene. Ngizomdedela. Hayi ngeke. Plazeke mina nawe sobabili silanga ngaphandle. Bengiphinde ngizofudumeza la ekhaya. Usehle ahamba vela ngikuncengile. Nenqaba mina yamakhasimende. And ngizwe ukuthenga i-microwave entsha ye-Samsung bese ngithi mina u450 ukufudumeza. Ngiwadle wonke lama customer akho. Uzoyithenga ngani i-microwave entsha? Ngaleli bhantsha lakhe lilengane. Yasho leyo nto. Ngishayelani mina manje ngishayelani? Fusekwena. Hawu. Wena ngiyaka macro ngiyolanda i-microwave. Uve ushaya umuntu mama uthi fuseke kuyena futhi kanjani dog? Hayi mina mesoxabana mfana. Hawu. Samsung. Yena bakithi nqese Lesibili dog. Kumbuzo Usiza kangaka namhlanje. If you are enjoying my reaction video, please don't forget to hit the like and subscribe button. Ngifuna ungisize. Ngidile no Bucks. Yabona yakhe yokuthi angibophele esihlahleni. Hayi, ingehlisa isithunzi emphakathini. Hey, kambe umbophele esihlahleni ngathi. Mina bakumazibuko. Ngiqolisa ukuthi Awucabange nje mfethu wena ubonakala umehluko. uyayihambe. Isibawo sakho sumazibuko play le video na comment section. Mina nawe kumele sizwane. Yazini, kanti uyigwala. Why ungangiqaqe and fight me like a man ubafuni? Oh. Bafuli. Okay. Bafuli. Ngizweni mina. Ubafuni. Oh, bafuni. Nini bafuni guys? Okay. Uzophuma baleni. Umsikazelani? Nayo Bucks face manje. Awuseyibopha yena. Yazini, kulungile ngibopha ungiqaqe emva kwe-hour.
Yabona ama-disadvantage okuzaca. Kadlala azacela uMahewu. Hey, kanti ushaya ngo-left. Manje Mahewu uthini? Uzokwazi ukungiboleka lo 300 rand inyanga? Akumazibuko, awusebenzi. Hey mfethu, ayidlamini mfethu. Asubhalise in-script. Ingasambizi koMazibuko dog. OMazibuko bahli kabi nje oMazibuko. Nani nje mfethu nawumbona. Kunabantu abangikweleta imali yenkukhu. Bazothi sebekhokha amantente bese ngukhokhela. Oh, okay. OMazibuko aba broke. So, uthi Wehlisa isibongo sethu baba. Mele ube lit mawunzima dog. We, anginawo 300 rand. So, uthini, left or right? Man. Mahewu, ungibuzelane ukuthi ngizokhokha kanjani kanti nawe awunawo lo 300. Hayi, angibuzanga mina ukuthi uzongikhokhela kanjani. Ngibuza ukuthi uzokhokha kanjani. So, left or right? Ibhale enqeni uhlukane nami. Nawe wayibhala khona? Thini Mahewu? No, ngizwa phela uthi angiyibhale inqeni. So sengibuza wena ukuthi ingabe nawe wayibhala khona yini inqeni? Yo. Hayibo Mahewu. Awuyiveze phela ngibona. Hayi, ayiveze. Hayi mina mfethu ngisho nabathu mfethu zizwala kanjani mfethu. Mawuthi uzofaka i-tattoo uyifaye enqeni ngeke ngize ngixanane kwixaka ukuthi uthi ngiyibona. Ngibangela amabhadi. Yazini ishuthe ungisendele. Mahewu, angifuni ukukushaya. Kodwa kuya lapho. Ukuze si-avoideke ukuthi ngigcine sengikubeka isandla. Bengizocela uye kungilandela. Hayi, angikulandeli. Ngiyala kudotshwa khona ama-tattoo kungala. Okay, bengizocela ke singabe sakhulumisana. Dog uhamba nomuntu omaziyo nje like. Kuzoba wait masengithule ke nethi angikhulumi ngalutho. Yazi njengoba sihamba nje, I can sense ukuthi khona i-tattoo la inqeni. Shy bucks. Uyile yini? Ayibo. Wawa qhumile ngithi uyile. Really nigga? Aw, Mahewu. Ninjani bhuti? Aw, Bucks. Usoyi-Jehovah's Witness yini waphansi kangaka? Hayi cha bhuti. Cha, but benginesicelo la. Benginesicelo bhuti, bengicela udelete le video le eyami ngilwa noDlamini. Hey, Ula noDlamini. uyabona nje manje nengane Bonje mayisafuna ukubonakala ihamba nami sendela ama esikoleni ngoba manje message sengidume mfethu. ngokuthi. Ngifuna i-message ngadlana. Aw. Bucks. Uyakhumbula umlisa wamakhekhe sasintombi yami? Uyakhumbula ukuthi ubuhlekisa kanjani ngami nihlangene nomjomba? Aw. Kodwa bhuti iBhayibheli lithi ungabuyiseli okubi ngokubi. Oh. Uyabona ke uma ungangitshela ukuthi leyo mbhalo ukuchapsa bani verse ba ngizoyidelete ivideo. Ngci? Abasekorea. Hayi, abekho abaseKorea eBhayibhelini. Ufunani lola? Esho ngamashetha le ngaye ngathi amasosha omzimba sediliziwe. Mahewu, lungile futhi. Ngiyabonga. Bafethu. Bazothi Understand me. Ufuna ngidelete ivideo yakhe engiyiposte kuTikTok. That don't to repeat that for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button, smack the subscribe button, check out this video right here or this video right here, or click right here to subscribe to my YouTube channel. Me out. Peace.